Ekuseni baba. Yabona nje mfethu ngikufonela mfethu ijampile man yaza kuhlangana lutho lana mfethu. Ithi into yakho. Wena ndoda kuyabheda kodwa mfethu ungasabi yonke into izohlangana. Ey, uyabona nje mfethu. Makunje angazi ngempela. Ngoba nala buka phela nazi inyoni ishayisa ngala. Shayisana. Bolo. Hola baba. Say hayi mina bafethu uDouglas. Yazi bafethu kunalesipaneni esishayayo la. Mina nginesipane esitswebhe lesofaka inyuku ebhaya bolo. Ya. Yabona ke Douglas. Ayi. Sithini? Unenyuku la. Yakufuna sithi ukuhlanganisa inyuku ebhaya. Ay. Yabona ke? Douglas. Ngento sebenzi. Sebolo ngoba ngiyibona lento yena ungatheka kahlangani kahle. Mase nicabangile kahle niyazi ukuthi nokuthola kanti utshelele empatha yakho. Douglas kholwa bela. Uyambo? Kumanje ungibiza ngempatha. Ngimpatha mina, Hayi mfethu ngeke mfethu lo. Benze ukuthi ufika nomunye udili mfethu uGrand. Kumele siwuthathe nje futhi ngaloshona lena.